Ngisacela umzuzwana nje, umzuzwana nje, Nkosi yami ungilinde umzuzwana nje. Ngisacela umzuzwana nje, ngicela ungiphe elinye ithuba lokuphila, Nkosi yami. Baba ngenzanga kahle phambi kobuso bakho, Baba ngibonile Baba, ngiyacela ungiphe elinye ithuba. Yebo umzuzwana, ngicela ungiphe umzuzwana. Oh, hallelujah. Baba umzuzwana, akusekho muntu kuleli khaya, ungithathe ingane zami ngizosala nobani? Oh, hayi Baba, Baba ngibonile Baba, Baba ngenzanga kahle phambi kobuso bakho. Ibambe, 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 ibambe. Amadoda washo kamnandi. Phumlani Hadebe. Wathi umzuzwana nje wema, ngisacela umzuzwana. Hey bakwethu, ingoma kuvela ngathi kwadala ingoma wena wafaka phakathi kwayo. Ngathi yakhwele, ngathi mina yazi ngathi ngifakiwe kule ngoma, ngathi uyabhuxe. Ubone mawufake mawungene olwandle, ngathi ngivele ngafakwa olwandle, kanti ngifakwe engomeni kwathiwa bhuxe. Isho kamnandi ingoma kaPhumlani Hadebe. Ithi umzuzwana nje wema, ngisacela umzuzwana nje. Yazi ezinye izinceku ziyabhala la ngaphandle. Adlale. Sacela umzuzwana. Uba ngathi ingoma ibhalele wena wema, kwaze kwamnandi emhlabeni. Yazi bakwethu. Wema, saze saphila kahle ezweni. Ithi nginika umzuzwana. Nami ngithi ke ngicela umzuzwana la kunina. Umzuzwana nje ukuthi ngike ngintshele ukuthi mina ngubani, mina nguKing Nuba nje, yimi Nkosi yey'ncengu nje, nizongivimbani ngenzenjani, ngisacela ninginike umzuzwana nje wema. Bakwethu, ngithi manje umuntu uma eya esontweni ufuna abagqoka kahle bakwethu, akuyeke ukuba abantu ukuthi bagqoke izincikinciki. Umuntu agqoke, ubone ukuthi umuntu ugqoke nje ngathi ibhulukwe lengane yesikole, yabo. Ubogqoka nje izindwangu, ubone ukuthi indwangu iqinile le. Hhayi ukuthi ugqoke noma yini, uvele ugqoke nje. But angikho lapho-ke, kuyothiwa ngiyagxeka kakhulu. Ukuthi mina ngiyinkosi yezinceku phela ngiyadura. Njengayiphi nje inceku egqoka ijazi lika-15,000. Sebengixolela abafana bamathezi nabafana bamapholo, kodwa nje angazi ukuthi eyiphi inceku egqoka njengami. Ungahamba uliqede ilizwe. Ungalihamba uliqede ilizwe, saze yagqoka kahle inceku yakonuba. We ma, ay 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 we. Ngithi ungalihamba uliqede ilizwe bakwethu. Ulihamba uliqede. Futhi akekho umuntu inceku edle zibiliboco. Zonke izinceku nje angazi ukuthi kwabanjani, izinceku ukuthi ziyokuxhalana amanzi, goqo goqo amanzi. Ama-chips abo eyodliwa abafundisi le, angabe uziphathela ama-chips akhe amalezi, udlele wona nje. Sengisho ukuthi yimi nje inceku esadla ongcamnce, esadla ibiliboco. Yabo, hhayi ukuthi mhlambe ngiyachoma. But hayi nje, angichomi nje, yimi engidla ibiliboco ezweni. Wema, ngisacela umzuzwana nje, umzuzwana nje webiliboco, umzuzwana nje. Wema, ay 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 we, ay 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 we, umzuzwana nje wema. Ngisacela umzuzwana bakwethu, ukuthi ngintshele kahle ukuthi amalezi awusho ukuthi ufuna ukuze ufane nami ukuze udle amalezi. Yabo, ungathatha nje umzuzwana uyozithengela amalezi, uwadle bakwethu. Hhayi ukuthi kumele uze ube nemali njengami. Nawe liyofika lelo thuba, nawe ungazithengela amalezi. Oh ma, ungazithengela amashipsi. We ma. Eyi bakwethu, umoya wami uphansi, yabo, uphansi umoya wami. Ngilahlekelwe izicathulo zami la ekhavela, kodwa anginankinga. Nibona nje ngizenza isiphambano lezi, ngenzela nje ukuthi kungabikho umuntu odlalela kuzo. Anginankinga uma kusakhona le. Iyabhitha we ma, ayikho inceke egqoka kahle kanje ezweni. Uma ngisagqoka kahle kanjena ngigqoke i-abhitha no-Brentwood, ngisazoyishaya inceku. Mina ngithi ngiyile nceku engithi uma ngiqhamuka kukhale bonke abantu abadala. Uma unconywa-ke ogogo-ke bathi hawu mntanami waze wagqoka kahle, kusho ukuthi-ke ubusisekile, ugqoke kahle, uyibhungu lakwenu, uqondile. Ufuna uthathe umzuzwana nje ube clean nje nawe, uqonde, ushaye ufomali o-right uma uyinceku. We ma, ngaze ngagqoka kahle ezweni, ngithole umzuzwana wokugqoka kahle ezweni, umzuzwana nje. Ngithi nginibekela nje noma u-10 years nje, ayikho inceko ezongi-afforda kule minyaka mina, yabo. Ngoba phela kubalulekile ukuthi njalo uma ucela enkosini, ucela umzuzwana ukuthi nawe uyafuna ukugqoka kahle njengoNuba. Uma uthandaza nje, uthi nje emthandazweni njengoNuba, uthi inkosi njengoNuba. Haleluya njengoNuba, ngicela ukugqoka kahle njengoNuba nje. Yazi nje noma uthandaza ucela imali, ufuna uya nje uthi njengoNuba, okanye uthi hawu uNkulunkulu kaNuba, ngicela umzuzwana wemali. Kwenze uzofana nami nje, hhayi ukuthi mhlampe kanjani. Nami ngangenziwa ukuthi mhlampe khona la ngathola khona nje abantu bathi ngithwele. Mina ngithwalanga nje, mina nginemali yami ngiyazisebenzela nje. Angithwalanga bakwethu, imali ngiyazisebenzela. Ngendlela zami engisebenza ngayo, umuntu unendlela yakho kodwa indlela yami nje. Noba ngafika ukubheka icele, imali yami ngiyisebenza kahle ezweni, ngidlela ibiliboco. We ma, hayi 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 we, noba ngafika amahosi we ma. Ngiyangitshela bakwethu ukuthi umzuzwana nje, njengoba esho nje umfo kaHadebe uPhumlani, athi umzuzwana nje. Nawe nje lapho ukhona ubocela umzuzwana nje bakwethu. Yaze yadlala kancane inceku ngomzuzwana, seyepasikeni sidla umzuzwana nje we ma. Oyidlale lapho mfana, oyidlale kavukelwe igazi. Igazi yazi lashukuma, lanyakaza igazi. Yazi uzizwa ubuso bakho, kodwa ngicela baba ungiphe omunye umzuzwana baba. Ungenze ngifane noJobe, ungiphe elinye ithuba lokuphila, ingane zami zizosala nobani, ngicela umzuzwana baba. Ngiyacela, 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 ngicela ungiphe elinye ithuba baba lokuphila, ngoba abantu abami bazosala nobani. Awubheke namhlanje kunezifo ezingapheli, ngicela ungiphe ithuba lokuphila, wena wedwa baba ongenza konke. Baba nginawamandla okusenzela ngokwami, ngicela ungiphe ithuba somandla, ngikwazi ukulungisa amaphutha.